Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kuno Nosipho Cele kaSibindi. Kuno Macele kaBaba Mseleko. Ngiyayithanda futhi la isiya khona le ndaba. Kodwa ke hayi kabi. Ngomoya omuhle, ngomoya wokholwa ningalwe. Lena engiyishoyo indlela engiyibone ngayo. Asiliphiki futhi iqiniso elikhona ngoba iqiniso likhona nokwenzekile kukhona. Kodwa isizathu sokuthi uMseleko asichazele ku-season 1 wakuthando nesithembu ukuthi why uMacele abe u-first wife kodwa efike emuva. Yingoba uMseleko wayengakhethanga ukuthi uMacele abe u-first wife. Aye nqume ukuthi uzoba u-first wife kwangenzeka uMayeni. Yileso sizathu esenza ukuthi sichazele as viewers, because mawuyibukisisa kahle lento uzothi hawu akusikhoni ukuba disrespectful lokuthi wathi umamkhulu ebe ewumamkhulu. Besikhona isizathu sokuthi sichazelwe because leya movie yenziwe yokuthi akabe u-first wife kwaba ukuthi isimo asivumi. So akulona iqiniso ukuthi uMseleko chose kodwa kwenzeka. Yingakho abanye benu masebelwa la bethi the real first wife beyishintshe lento, kanti no, u-first wife uyena uMacele kodwa ekukhetheni ayefunile noma wayethi uqala kuye ngodaba. Yingakho iphambana indaba yokuthi uMacele akasazi isithembu kodwa uMayeni uyasazi. Why? Ingoba uMayeni utshelwe kuqala. Isizathu sokuthi sina sazi ku-season 1 ukuthi uMayeni ubekhona before uMacele kwenzakalani sekufika kwindaba yomshado. Yingoba uMayeni ubesekuqaleni kwase kwangenzeka, akwenzekanga kanjalo, uyibeka kanjalo kumnikazi wendaba ukuthi sekufanele beshade noma sekufanele bethathe le step, kwaba ukuthi umndeni lo munye awuhambisani nesithembu. Kwashintsha ke izinto. Kuyiqiniso ukuthi uMseleko chose uMacele over uMayeni. Isizwakala isi-disrespectful manje mase siyichaza kakhulu, kodwa lento eyenza ukuthi uMseleko asitshele ekuqaleni yingoba uMayeni ubefisa kodwa kwangenzeka lokho. Kodwa ke abaye bekhulume bathi, abakhuluma kahle bathi kwenzeka lokhu okudaliwe. Nathi sikholelwa lokho ukuthi shuthi okwakudaliwe ukuthi uMacele uzoba u-first wife. Kodwa uMacele ukhethwe kuqala yini? Cha. uMacele utsheliwe ngesithembu kuqala yini? Cha. Sizwa kanjalo kubanikazi bendaba. NoMacele futhi mayisevela uthi mina hayi bengayazi indaba yesithembu futhi mina bengazi ngoMayeni. Mase sithi sisihleba ke sithi kanti umshade engakamazi yini kahle, ngoba umuntu wakho uyayibona ifoni eringayo ikude nawe ukuthi le aseyibuke kanje wathi Jeb ngebomba stick side eye omunye umuntu. Kodwa uMacele uthi yena akazi ngoMayeni. Bengizothi ke la mawuzocabanga ukuthi ke uMseleko chose uMacele over uMayeni sibona ngokungafani, kodwa okwenzekile kufana nokudaliwe, basho njalo abantu. Because ukuthi wakhuluma noMayeni uyasazi isithembu before uMacele, okusho ukuthi ubani onikwe ivision kuqala wangayibona? uMayeni. Leyo phathi echaza beyibalekile ukuze cishe umsindo ozokwenziwa uthina sisawenza kodwa ngoba izinto eziningi sihlezi siyibuza ukuthi ubaba uMseleko ulindele ukuzwa ukuthi uMayeni uthini or uMacele uthini, because simbuka ukuthi mayenza ama-decisions izinto eziningi ulalela bani. Kodwa ukuthi ubani obekwe phambili ngokwama-benefits uMacele vele uphila i-soft life, kodwa eqinisweni uyazi ukuthi uMayeni wazi kuqala ukuthi kunesithembu esizokwenzeka.
noMayeni umndeni wakhe wathi cha, kuleyo mpilo ayilula leyo mpilo. uMacele-ke naye uthi wafika kukhona yena, kwaba khona yena, baxoxa baze bafika emshadweni. Yingakho-ke yena first wife engayazi indaba yesithembu. Isithembu sangena sesingena later. Manje lapho-ke abantu bafike bethi, oh, uMayeni wazi izinto eziningi kunoMacele because uMseleku besemtshelile uMayeni ukuthi uzokwenzani. uMacele ngala uthi mina nje yini kodwa Nkosi yami le nto eniyishoyo lecwela mina isithanda senhliziyo yakhe, mina ngedwa. Hawu, mase siyatadisha sithi kodwa Macele ngoba kuphithizela kangaka nje eduzane nobufakazi bukhona, kwenzeke kanjani ungakuboni konke lokho? Akakubonanga kuMacele ngoba waye drunk in love. Kodwa mina mangiyilandela indaba yakhe ngeke ngithi uMseleku chose uMacele over uMayeni, ukuthi indlela eyenzeke ngayo bekufanele kube yiyona. Indlela abalandelane ngayo bekufanele kube yiyona. Okudaliwe yilokho okwenzekile. Kodwa enhlizweni wayengeke ekhulume nomunye amtshele ukuthi ngifisa lokhu ebengamfuni ekuqaleni. Bavinjwa ukuthi okudaliwe ilokho okuzokwenzeka. Asisho njalo-ke. Bengisabona le comment ngathi hayi le ngizokhuluma ngayo ngoba ngiyanazi ukuthi niyathanda ukuxabana, asingaxabani kakhulu. Nawe kodwa phela mawuthi ubona uMacele ekhethwe phambi kwaMayeni wabekwa phambi kwaMayeni, ku-right nakhona lokho. Kodwa manje uMayeni esethi indaba yesithembu inje, uMacele mayesethi asazi, siyadideka-ke manje. Ngempela sesithi kanti uMacele yena azikho izinto abeyisola. Bese sithi kanti ubaba uMseleku ubethenga kuliphi idolobha izinto zaSibindi uMacele engayiboni ngoba bezithengwa manje uhusband esethengela ubaby mama. Shuthi ubengazi uMacele ngoba phela uMayeni ube nengane uMacele eshada. Le ngane uMacele ucula amaculo omshado mhlawumbe ibisukuma noma ibisihamba igijima noma ibisisho ukuthi baba. Manje yonke leyo evidence leyo yenza sidideke ngoba phela nangu uMayeni usekhona. Yingakho ngeze ngithi mina ukuba ubenamandla uMacele, uMayeni ngaba akekho la ngoba uyena oyinkinga okunabo bonke. Sesiyibeka-ke ngeso lesithembu. Asikho-ke lapho ngoba angizile ngokuxabana nani, siyaxoxa nje indaba zabantu sidlule kuzona. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga, angiqedi. Bye.